Unobhala jikelele weqembu MK Party uFloyd Shivambu uthi ngalobu buholi obusha obuqokiwe iqembu lihlose ukuqinisa izinhlaka zalo kuzona zonke izifundazwe. The convener of the Northwest Province is Commander Alfred Mutsi is there. And then the deputy convener is Commander Tebogo Ramashilabela. In relation to the province of the Free State, we have resolved to appoint the leadership of the Free State province. The convener is Commander Sandile Mabiza from the Joleput. Ubuholi beqembu buzongenelela ukuxazulula inkinga yokuhlukana kwezinhlaka eMpumalanga kulandela ungaboni ngasolinye ngaphakathi eqenjini mayelana nokuthi ubani umholi wangempela esifundazweni phakathi kwayengumvikeli womphakathi uAdvocate Busisiwe Mkhwebane noMary Phadi. Mpumalanga has had difficulties of parallel structures, and the national officials have resolved that all the national officials will visit the 3 regions of Mpumalanga to listen to the membership of Umkhonto weSizwe, interact with the provincial detachment. I-MK Party igxeke uhulumeni wobumbano ithi ukuhlehliswa kwenkulumo yesabelo mali ePhalamende ngesonto ledlule lokho kwakunguphawu lokuthi kalukho ubumbano kuhulumeni we-GNU.